Ngane zakwethu sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ake ngimeme nje wonke umphakathi osebenzisa leli dolobhe ekuthiwa yiPhomoroyi, abanye bazuthi seSolomon Linda, kakhulukazi lisetshenziswa abantu bakwaMajozi, bakhona nabakwezinye indawo abalisebenzisayo. Ngane zakwethu, iPhomoroyi alikeze uthuthuka uma amakhansela kusawa awaleli yaqembu. Lapha ePhomoroyi kusaba fika esitolo kunekhansela eliyigovu elazi ukuthi kufanele liqashe abangani balo, whatever sitolo esifikayo kufanele liqashe abangani balo libafake lapha. Niyawazi-ke lawo makhansela ukuthi maphi. iPhomoroyi alithuthuki nje kunamakhansela alibambe kanje ngoba wona ayabhenefita. iPhomoroyi linalezi zitodlwane ekuthiwa iPhomoroyi Plaza, kuno Shoprite, kunomshini kaCapitec, kuzoba noPep, kuzoba nezitodlwana. Indawo yasePhomoroyi ayidingi ukuba nalezi yatoro, idinga ukuba nemall yangampela. Kodwa ngoba kunamakhansela abhenefitayo ngalo rubbish owenzeka lapha edolobheni nasePhomoroyi, iPhomoroyi linezipace ezinkulu uma ubheka ngenzansi kwesibhedlela. Ubheke mawuphuma ePhomoroyi ushona le kule rank endala kunezipace inqwaba. Kodwa ngoba kuvikelwa amaPakistan akhandwa lutho ePhomoroyi. iPhomoroyi lideserve ukuba no Home Affairs, liyadeserve ukuba no SASSA, kodwa linalutho. Ingani? Ilamakhansela wogombela kwesabo. Amakhansela aleli iqembu asanithathe ngathi niyimkhovu yabo. Njengamanje oba kuyiwa kuma-election bazobe befika nama-food parcel bezonikhohlisa, bezoninikeza izimbewu, bazoze benibone after 5 years nalelo khansela enothi mani lifakile ngene liyokwazi ukuthi kufanele niye toilet. Lazi ukuthi nina kufanele nje malike la ngene nikhandelwa ama-toilet sekuphelile. Nishanga ama-toilet nga4 nga5 emzinini. Izindlu zomxhaso ukhetha abangani. Angikho kakhulu lapho. Ngila kule ndawo yasePhomoroyi ebanjwe kanje, ibanjwa amakhansela nabanye abathize ukuthi kungakheki izitolo lapha. iPhomoroyi ifune ngabe linemall enkulu, hayi lento lena lo rubbish walezi izitolo ezikhandwe lapha. Sukumani umphakathi wakaMajozi, sukumani umphakathi othenga edolobheni lasePhomoroyi, sukumani nime ngenyawo. Banenza imkhovu, angeke beze beqashe ngisho njengamanje bengeza bezokuthembisa umsebenzi. Iqembu eliyokwenza umehluko noshintsho selilodwa, umkhonto wesizwe. Bazofika bezoqamba amanga, ngiyakutshela. Ungibuza ungiphala ulimi. Ngitshela ukuthi baneminyaka emingaki bephethe idolobha lasePhomoroyi linje. Mingaki iminyaka? Inqwaba. Angeke ke basalenza ushintsho. Iyekele ukuthi ubaba wakho wayivotela leli yaqembu, umakho wayivota. What about you nezingane zakho? Njengamanje isikhathi sakho nezingane zakho ukulungiselela izingane zakho. Idolobha iPhomoroyi uma lisaphethwe ilaba abaphethe njengamanje, lamakhansela azenzela umathanda, lamakhansela azi ukuthi maqashwa kulezi izitore lokhu ufike ePhomoroyi yiwo afaka abangani babo akubezulunga, kuyolunga mhlazane navotela nanti iqembu. Ake nenzeni ushintsho, idolobha lasePhomoroyi like lishintshe. Nawe uyalibona nje lideserve ukube lenebe, linendawo enkulu, linayo yonke into, ayikho into ekumele ngabe iyashoda edolobheni lasePhomoroyi. Kodwa ngoba liphethwe ilamakhansela wogombela kwesawo angacabangela umphakathi, linje libole linje iPhomoroyi. Wakwabona nje isitoro sino Shoprite kuthi hayi sekhandwa imall le yanto. iPhomoroyi lideserve ukuba nemall enkulu enazo zonke izitoro. Kodwa ngoba kunabantu abalibambe kanje ababolile, abangacabangela umphakathi, ingakho linje iPhomoroyi. It's about time ukuthi nenze ushintsho. Alukho olunye ukuvotela nanti iqembu lomkhonto wesizwe. Niyazi ukuthi obani abaniphethe abawogombela kwesabo. Angifuni ukulokhu ngikhuluma kakhulu. Wena mawusasaba ukufa engathi ufonelana noNkulunkulu ekuthethe uzofaneni, ugaxele. Akusona isikhathi sokwesaba manje. Isikhathi sokuqonda ngqo, uqondane neqiniso. iPhomoroyi libole kanje ngoba liphethwa amakhansela abolile. Ilokho nje ngizonitshela khona.
kunabakhanda ihholo lapha, ihholo selithatha isikhathi alipheli, ulanda usonkontileka wakwenye indawo uzokhanda ihholo lapha ya, nilibonile alipheli. Kodwa bakhona abantu ekumele ngabakhanda ihholo emsingi, kodwa ngoba banithatha engathi nje abaninikezi nini. Ngiyanichazela, it's about time ukwenza ushintsho njengamanje. Ngicela ukuyibamba khona la, idolobha iPhomoroyi liyoshintsha mhlazane kwangena nanti iqembu, ngobe ngikhona phakathi ngibagadile abayobe beyamakhansela ukuthi abathuthukise iPhomoroyi, ngoba into engifunayo ukuthi kuthuthuke iPhomoroyi. Ileyo nto nje, akusuchashazwa abantu. Mphakathi sukumani nime ngenyawo, bantu bakwamajozi sukumani nime ngenyawo, ningathi angimtshelanga. Anoyidlala nangelinye ilanga le video noma kuthiwa ngisekho ukuthi nanga umfana wayesitshelile sinje asimlalelanga, kodwa ke kulokhu nizongilalela, ngiyanethemba. Awu madoda,